Rick at that. Oh, ngiyasibona okay ake ngisondele. Hayi nazo ke mzala. Wemzala. Hayi unamanga. Anginyuke kwayikona la. Hey, uyadlala umzala. Uzongibeka hlela phansi ke mzala uqambe kakhulu ukubone lokho mzala. Ngihleli phansi la. Hey mzala. Hayi, hawu mzala. Oh wemzala, uhlala phansi mzala. Woza. Ake ukubone lokho mzala. Wemzala unasho ukuthi into mzala ke isenginqeke la. Wena manje woza mzala. Ey, Manje athi kuhlanga phela. ey, ngeke mzala. Hayi ngiyazi lento mzala. Wabiza bakisaba tawo dlamini inkosi yami. Oh! Mzala wami. Sihlala la naye. Ukukhona la mzala. Mzala bengisabhizi nezibhanda. Mzala ngisakwazi umzala. Sikhona wona mzala. Hayi, ngafika ngaqhasha abafana benza abafana ngathatha mina ngabe isini. Bathi abafana. Bakhanje ithi ngamela umtini wemzala. Washamila nje. Hayi. Kubizwa ngani ke lokho umhlophana mzala okuhle ukuphephezela Wona mzala. lo mzala ubizwa ngokuthi uceiling board. Oh, usilike iphoto mzala. Mzala. Angisebenzi kitchen la. Siyabona la izinto siyafuka siyaqhawulo senza konke mzala. Ibona into kanjalo mzala. Kuhle mzala. Hayi kona ngisebenzi mzala. Nawe uyabona.